Kulo mhlaba esiphila kuwo alisekho iqiniso. Sekudlule iminyaka eyisikhombisa abakini bengakazi bekubheke ukuthi saphila na. Sondela kasha. Sondela. Bafo. Njobe engasindomboko wayo. Bafika endaweni ekucaca. Sihlahla somdlebe sihlahla esingahlalwa zinyoni, sihlahla esihlalwa izinyoni zezulu kuphela. Sekusikhathi sokuthi ugoduke ubuyele ekhaya. Hamba kashane. Hamba kashane. Hamba kashane. Hamba kashane. Ungabheki emuva, hamba kashane. Eyi makhelwane sibuhlungu kodwa ngokulahlekelwa usicelo umfana obelunge kangaka. Yini makhelwane bekwenze njani nkosi yami? Kwaze kwabuhlungu ezweni. Iy'ngane esithembele kuzo ukuthi yizona ezizosingcwaba sekuyithi esingcwaba zona. Thina sizongcwatshwa ubani ngempela makhelwane? Awu Dudu nkosi yami emndenini waseMachunwini. Dudu bondaba ezitha. Alehlangani ngehlanga. Sikhala kanye nani singomakhelwane. Ngizofaka nayi imali yamakhandlela makhelwane. Kona kunzima. Yeah. Ebusuku ngihamba ngedwa. Mngani right? Ngiyaphila oh njani? Ngiyaphila ukubi kanti angikuboni. Awusho awuqalazi ngoba phela mina ngiqhamuka la emva kwakho. Oh, okay, bye bye ngeke. Tommy. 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 Ngiyaphila oh. Thando wamuhle bo. Ngiyabonga. Hayi yini uphethe kahle yini lo mfana osumtholile omusha? Ngingamtholaphi nje ngisadlala eliphara elusipho namamuthi. Hayibo, usho kanjani manje unamamuthi? Mfana onjani onamamuthi nje okokuqala? Yabona nje uSipho usengishintshela angimtholi lezi nsuku angazi kwenzakalani ngaye. Uyaxaka-ke phela maye njalo. Hayibo sisakhuluma wemngane yazi ngendaba ezibuhlungu kanjani la ezenzeka emphakathini wethu. Hayi mina ngiyaxakeka ngempela. Wemngane sekwatshontshwa iy'ngane, gwazwa abantu, abantu bayabulawa. Angazi nje mina iy'nto ey'ningi dimoni esengingene kula ndawo nje. Angazi ukuthi ngicasa ukuthini. Nami kwamina nje sengiyasaba. Man kwenzakalani? Usho kule ndawo leya la? Lana mngani, hayibo wamangala kanti uSipho akutsheli yini? Angazi nje lutho, ngiqala ukuzwa ngayo le nto Hayi le. wena musukuxaka kanjani manje kanti umjolo onjani yena ukuthi akakutsheli next nje lutho lutho. Man usho lutho uSipho uyayazi yonke lento eyenzekala la. Uyayazi phela ngini kwazi kwatholakala isidumbu emini kabha, emini kabha. Yibo Sipho. Noma Hayi bo phela uphikisa mina-ke mngani. Ngiyakutshela uSipho wakho le ndoda ehlezi uyipraise le yiyo-ke le. Akakutsheli uneyimfihlo-ke futhi enjalo futhi uyabonakala. Unamanga. Ngiyakutshela mngani. USipho ngisazoye ngimbuze. Kodwa nje mina ngithukile ngempela, ngifuna ukuqamba amanga. Yabo into eyenzeka la, kwamina nje sengathi ngahlala ekhaya. Hlukana nale ndoda yakho, ngiyakutshela izokufaka ey'nkingeni. Yabo yena ngoba engakutsheli nje, ngathi nawe uyakubonela ukuthi. Sengicabangisa izinto ey'ningi. Izinto ey'ningi sengicabangisa. Samele uSipho ngimhlabe ngimbuze ngayo yonke lento eyenzekala la. Hayi mngani, kodwa ungasho phela ukuthi utshelwe yimina, kodwa futhi anginandaba. Noma ungamtshela futhi yazi anginandaba. Kodwa nje iqiniso ukuthi kumele akutshela, nginomama wena kuye. Kumele akutshele iqiniso ukuthi kwenzakalani. Angeke akufihlele izinto ezenzeka la. Wazi kahle nje. Ngoba ethanda izimpi kangaka nje uSipho lo. Wazi kahle sisi, tshela mina. Tshelwa yimi. Akukholakali. Ngiyakutshela. Akukholakali. Ngeke ungiyenze indaba zala sambe sengize ngithukile ngiyasaba ngisho kwala. Hayi kona, oh qiniseka cha. Hayi nami nje. Asibotha amantombazana ngapha ebhubesi nasenomkhuba omubi manje ukuthanda imali. Nawe uyasazi isimo semali ngapha kwebandla langapha endaweni ukuthi siyabheda. Khona kunjalo bhuti, isimo sangapha endaweni simanzonzo kakhulu, khulukazi nje ebandleni. Into ezothiwa nampela le. Yazi nami lapho mbethu nenkinga. Khona into encane nengisafuna ukuyenza lapho ngidinga amasentshana amancane ne. Ukhona nomashonisa ola endaweni nomaziyo engakuyo. Ima. Awukho. Uba Maligaju. Wayekhona la endaweni. Uyayiboleka nje kahle imali bese uma ungasakhokhi ngesikhathi hayi bese kuba khona ke intaka zokwenza nje. Injani kanjalo? Uzoba nenkinga bhuti. Usebaqedile abantu la endaweni la ebhubesini. Uyabakapa, mayengabakapa uyabashisa. Hey uyingozi lo muntu lo. Yikho nje into engigqugquzela yona ukuthi mawuboleka imali ikhokhe ngesikhathi. Sho nje. Ah bhuti hayi kubi. Hola, kuhamba kanjani? Hhayi kuyalunga. Ngifikile ngazokubheka lapha kini engangikutholi kuthiwa usanda kuphuma nje ushonephi? Eyi, ngisafuna usizo lwakho phela mfowethu, eyi ngifuna ungincede la. Ngifuna ungiboleke imali engango-2000. Eyi kunesimo esivele ekhaya ekumele ngisilungise. Eyi. Kulungile mfowethu. Akekho omunye mhlawumbe engamthola mhlawumbe onayo. Ayi alright. Yeah. Ebusuku ngihamba ngedwa. Ebusuku ngihamba ngedwa. Ngifuna imali kodwa lahlekelo. Izandla zami zintala. Ngiyabaleka kodwa ngiyabanjwa. Ebusuku ngilahleka. Umphefumulo. Ebusuku ngiphila ngobuhlungu. Ngakhula ngane indlala emakhaya. No lights, mama crying, no father. Ngafunda ukuthi imali iyakhuluma. Ngakho ngene ebumnyameni ngiyoyifuna. Ngabona abangani bephumelela, kodwa indlela yabo yayimnyama. Ngathi nami ngizozama. Ngakugcina sengiphila impilo yamanga. First job kwakukuthatha izinto, heart beating fast, ngigijima ebusuku. Ngangacabangi ngekusasa, manje sengiboshiwe ngamaphutha. Ebusuku ngihamba ngendlela. Ngifuna imali kodwa amashekela. Ngabona amapolisa ekhala. Mfowethu ungitshela. Kahle kahle kwenzakalani? Eyi wendoda ngaloya suku kwakushube kakhulu ndoda. Ngathi ngiyafika phela lapha ngiyangena phela ekhaba lomjida mfethu ngafica mfethu umashonisa owaziwa la endaweni. Uphethe ummese, igazi ligcwele phezu kwetafula. Umbulele phethe umfundisi. Anami ngiyaza mina ngiyambamba lapha ngimuthi ngiyamuthi kwaqawaqawaqa ngiyambamba ngiyamxakazisa lapha avele waphunyuka wabaleka. Nami angazange ngenze njani futhi yabo. Yabo, hey. But manje ucabanga ukuthi senze njani? Ngoba kuyacaca manje ukuthi sinezitha ey'ningi. Futhi bonke la bantu bafuna ukuyigcina. Hayi kona uqinisile mfana kithi. Yabona into kumele ngiyisenze manje, kumele senze ngokucophelela. Ngoba kahle kahle angazi obani abasifunayo, yabona into engishoyo. Ngiyakuzwa mfowethu. Futhi njengamanje zonke iy'nyathelo ekufanele siy'thathe kufanele sizithathe ngokushesha. Ngoba asazi ukuthi ubani ozolandela phakathi kwami nawe. Yiba fesi. Ngihambe ngiyafuna la. Ngifuna kakheso etabaneni. Kakheso etabaneni. Ehhe, kakheso etabaneni lapho nginesonto khona. Ngifuna ngiyothenga utshwala. Baba lo muntu uthini baba lohlanya lakho baba? Imake. Anazi lapho. Yazi nina bobili ninenhlanhla ni. Ninenhlanhla nina nobabili. Engaka. Ngiyadlala. Sekuyagula nto. Ayisonga ngiyasambe mfethu. Ibafo. Uyazi le ntwana leqhamuka lapho la emakasana. Hayi lutho angimazi lo muntu kababa. Acabanga kathi sagcina ukuxhaphaza umuntu ngicabanga ukuthi sivele simthungele esitolo vele sishoda ngogwayi. Ah simphaphambili. Hayi wemzala kuhamba kanjani? La emaphareni angakini. Akhuleka ngiyazama yakho mfana ngokushaya nje ngilinde lapho manje. Yake ngisamuntu nje la endaweni. Hayi khona la ngizokulinda khona. Iba. Adlule ngapha. Hamba kanjani? Hayi ngiyaphuma. Hayi siyaphila nathi baba. Nangibona. Yebo. Igwala futhi. Angeke ngikhona mfowami. Eh? Kanje. Samile wena. Uzokhomba umuzonotshwala. Khomba umuzonotshwala. Uzokhomba umuzonotshwala. Khomba umuzonotshwala. Uzokhomba umuzonotshwala. Khomba umuzonotshwala. Khomba umuzonotshwala. Uzokhomba umuzonotshwala. Khomba umuzonotshwala. Uzokhomba umuzonotshwala. Manje kahle kahle yona ndoda uyimisele ukuyikhokha le mali. Kodwa kahle kahle ufuna sizwe ngayo isipani. Indoda nendoda iyayijezela izenzo zayo. Ngizokubonisa-ke namhlanje ukuthi abantu abenza umaligaji isilima sibenze njani. Sele uyikhokha nini le mali? Wena mfana udelele kakhulu. Uhlinze umneke phezu kwekhanda lami. Eyami imali uzoyikhokha namhlanje. Uthanda ungathandi. Indaba udliwa yini baba? Ya. Eish. Ya bafo yo. Ziningi nje izinto ezisekhanda lami bafo. Yo. Nakho nje ukunyuka nje kwezinto bafo. Njengokusuka la bafo uya enkomeni sekunyukile. Kanti uyabona ukuthi nentela bafo iyanyuka. Nakho-ke nje bafo ukuthi abantu abafuni ukukhokha. Uyabona nje bafo ukuthi masibayeka abaningi babo bayafa. Uyambona nje uSicelo ukuthi usazwashona imali engayikhokhile. Kanti-ke lo khona njengamanje usiyana kumele kube uyena ufundisa umuntu, kumele simjezise. Kwangathi idlozi liyasisebenzela nje. Akuyona nje le mpisi ewusiyanda le evela lapha. Hayi kodwa bafo besimlinda uzovela. Yonke indlela idlula la. Uyagoloza nembombo. Uyazi ukuthi indaba ihlangana, kodwa abantu bayahlangana. Iphi imali yami? Imali yakho ayibolekwanga yini imali yakho? Angithi ubhulu lwakho izokhokhwa uwena. Sikunikela namhlanje kuphela. Kusasa ukusa kwaziwa wena. Uzoyikhokha le mali. Se. Hayibo. Wemenzi. Uphi uSiyanda? Kade simlindile aze akafiki sonke lesikhathi. Gcina mndoda ngiyafisa ukwazi. Ngangitshelanga lutho. Hayi hayi lo mbhemi manje ngicabanga nokuhamba phela mina manje. Kade simlindile ngishiye ney'nto zami nalaphana. Kumele ngiyo-check intombi yami ngishiye namabhodwe lapha kumele ngiyophela lapha ekhaya uze ufake phela umagreza. Indoda, isikhathi sedliwe inja futhi. Hayi wendoda. Sithembe ukuthi indaba eziza noSiyanda indaba eyi-right. Ngoba ukugcina kwami ukumbona saphambana nohlanya. Hey khona indaba onqoba uyikhona. Eyi yazi bese usahlangana nohlanya lapha nilahleka lithi thina siney'nhlanhla. Inhlanhla. Ezinenhlanhla thina. Aphinde la ishintshe futhi lena esinamabhadi. Hayi. Hayi. Soyicela ivuthile. Wena-ke nje mfethu akukho okusolayo nje mhlampe mayelana nalezi zinto endishiwo uhlanya. Mayelana. Nje uma ubuyisa nje umqondo wakho nje ekukhuleni kwenu. Hayi wemezi. Ukhuluma ngani ngempela? Hey, hola Mthembu. Wena sandoda uyasijwayela wona. Nini sekulindile? Yazi ngicabanga ngisho ukuhamba phela mina njengamanje kumele ngiyophela lapha ekhaya. Nini kuthiwa uyafika? Ngisabambeke kancane. Awuvele uhlale phe kodaba ndoda. Yini ephuthuma kangaka osibizele yona? Emadoda sekwehleka isigameko phela la. Izolo ngithi ngiyahamba ngiwelela ngale ebhubesini. Ngathi uma ngingena nje emfuleni la ngithi hawu kwavumbuka ezimbili nje insizwa. Kahle wena. Ayi. Ngathi ngithi ngiyazazi-ke nami ngiyabaleka. Hayi zangigijimisa iy'nsizwa zimbili nje zangigijimisa. Hayi ngawuwela umfula. Ngithe uma ngiqala ngithi hawu kwasho ukuthi vele isiyodwa ngilandela. Hawu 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 ye. Hayi futhi sibambane nale nsizwa-ke sithi 1 2 1 2 sithi siyasilungisa isimo. Kube ukuthi sekumoshakale kakhulu. Hayi ngithi ngimnike nje amabili amathathu uyabo. Ngimgijimise nje kancane yabo ngimfudumele. Sokambo natsha intaba sodwa bahlangani sasosa wena. Kwaba ukuphunyuka kwami kanjalo ngoba ngimshiyelele phansi angazi noma uke wavuka. Yazi. Shela afana ufuna usiqeda bonke kahle kahle. Baqabula umfowethu. Sathula. Sebeza kuwe futhi manje. Asho kahle bosiqeda sonke kahle kahle. Nithi akwenziwe njani mfowethu? Insimbi imele ibanje ishise izipholele ezandleni. Labantu baqale bakutshontshela ingane. Bheka manje sebeyakushaya. Abalandwe labantu. Madoda nanyenyisa nani kodwa ngoba nikhuluma kuphela. Ake sisenzeni ke manje, ake ninyakaze kasukumeni sihambeni njengamanje. Asimasheni ma-out ayikho alana. Yo! Ngivela phansi. Manje sengiyaphama. Abangibona kudala. Bangibona manje. Yo, ngiyaphama. Angisabuyi phansi. Bengihleba kudala manje sebethi ngiyashisa. Ngiyaphama. Ngibushe impilo. Ngisebenza ubusuku. Ngibuya ngimali enkulu. Ngiyaqhama, angisabuyi phansi. Bebengihleba kudala, manje sebethi ngiyashisa. Ngiyaqhama, ngiphusha impilo, ngisebenza ubusuku, ngibonge imali enkulu. Ngakhula kumthi, akumuntu ngongisizayo. Ngibamba iphupho lami, ngilwele uphuma la. Abambiza ngehlanya, manje sefuna mina. Ngiyaphusha nsuku zonke, angilali mina. Ngabona ubuhlungu, ngafunda ukubekezela. Impilo yangifundisa ukuthi ngumale. Manje sengiyakhanya, abafuna ukukholwa. Ngishaya le beat ngathi ngisemgwaqweni ephesheya. Angambamba, ngiyagijima, ngibe phezulu, akukho. Ngiyaphama, angisabuyi phansi.